Igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Angiphuthumeke bazalwane ukuze sizosheshe sifike la ngifuna ukufika khona. Amen. Ngikhuluma namhlanje ngesubject sensitive on this one that is not easily addressed emabandleni. Amen. Kodwa because uNkulunkulu ungehlule ngayo. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Bengisathi ke for every person that is in a church or a local church or an umbrella, kuba khona a man of God or a woman of God that God has set apart for you. Alibonge igama lenkosi. Uma ngabe uNkulunkulu efuna ukukhulula uIsrael, he sets apart uMoses. Alibonge igama lika Jesu. He sets apart uMoses for the liberation kaIsrael. Ayibonge inkosi. Now uma ngabe uMoses ebahola ehlane ubahola because he was a man set apart for their liberation. Alibonge igama lenkosi. This was the man uNkulunkulu ayekade eyikhethile ukuthi uzothululela kuyo inhliziyo yakhe ngendlela kaIsrael ukuthi uzufugcine ufikile kuphi bazalwane eKenani. Alibonge igama lika Jesu. Israel was praying for a long time for ukukhululwa kwawo, kodwa awuzange uzukhululeke uNkulunkulu engakabahluleli indoda ethwele umbono wokukhululwa kwawo. Glory to Jesus. Now every time when God sets apart a man for his people, they will always be before the man. Alibonge igama lika Jesu. Sibona uGideon uma ngabe beyolwa eqashile emgedeni. Alibonge igama lika Jesu. This was a man ayayithenjwa ngamabutho ayehamba nawo. Alibonge igama lika Jesu. Sibona uMoses uma ngabe fika endaweni yaseGibhithe ehlangabezana neopposition. Alibonge igama lenkosi. Lithi iBhayibheli nami uMoses wakusho konke uNkulunkulu ayemthume kona. Waphosa induku kaAaron phansi, yaphenduka inyoka, nezaseGibhithe zaphosa zazo zaphenduka inyoka. Alibonge igama lika Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Lithi iBhayibheli bathe uma sebephumile, bathi uma sebephakathi ehlane, yaqhamuka impi kaFaro, phambi kwabo kunolwandle lubomvu, emva kwabo kunempi kaFaro. This was a man sent by God, but ubhekene neopposition. Yeah. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Ngizongixolela mangayiqedi lento le because my time. Yeah, hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Now uNkulunkulu akakwazi ukuthuma umuntu angamsebenzeli. Aye. Before uNkulunkulu akuthume uyakubiza. Yeah. And ngesikhathi uNkulunkulu ekubiza usuke engakakuthumi, usuke engakakukhiphi. uNkulunkulu ufika kubiza ngesikhathi ekubiza okwakho ukwenza njani ukuye enkosini. Alibonge igama lenkosi. Ngoba ngeke ngibize uEthaba ubese uEthaba eyongikhelela amanzi engakangizwa ukuthi ngidingani. Amen. Hallelujah. Now uNkulunkulu ebiza umuntu obiziweyo ube eseya kuNkulunkulu ukuyothola iinstruction lesending. Amen. Now before uNkulunkulu akusende ukunikeza instruction, kwi-instruction kusuke kukhona nezinto ezilungisa le ndoda set apart for labo bantu. So uNkulunkulu before kuthumqala kulungisa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ak-equip. Remember ukuthi uMoses ngesikhathi ephuma eGibhithe waphuma ebulele.
waphuma ebaleka. Kodwa uthi uma ngabe ehlangana noNkulunkulu esihlahleni esivuthayo, uthi uJehova kuye, Moses khumula imbadada zakho ngokuba le ndawo omkuyo injani, ingcwele. Wenzani uNkulunkulu? Uyamlungisa. Uthi Moses faka isandla sakho esifubeni sakho uma ngabe sikhipha siphuma sinjani, sinoxhobo. Alibonge igama likaJesu. Wenzani uNkulunkulu? Uyamlungisa. God will never set apart a man angazange azayifake yena kuyo. Hallelujah. Hallelujah. Ngifuna sixoxe lento, angifuni ngivuthise. Amen. Now, uma ke uNkulunkulu eseqedile ngendoda, ube seyithuma ayithume kubantu. Amen. Hallelujah. That is why kunamabandla amaningi kungeke kuze kuvele kube nebandla elilodwa. Because the instruction is not the same. Esikuthunyiwe thina. Amen. Mhlambe akufani nabathunywa kona eFaith Mission. Hallelujah. Noma nezinto zisizana endleleni kodwa instruction ayifani. Hallelujah. Ibandla nebandla line character eliyakhayo kumuntu. Glory to Jesus. Hallelujah. That is why singeke sivele sonke sibe yibandla likaJesu, because the instruction is not the same. Kodwa lithi iBhayibheli mhla ebonakaliswa yena thina siyofana naye. Alibongwe igama lenkosi. That is why ke siyobe sesikwazi ukuthi sibe yibandla elilodwa, ngoba mhla uJesu abonakaliswa siyobe sesifana naye, sekusuka instruction ebesikade sithunywa yona, ngoba ezulwini bazalwane ngeke sishumayele. Glory to Jesus. Hayi. Ngesiza Jesu. Hallelujah. Ubaseke uNkulunkulu uma ngabe sebakhethile abantu indoda ethumiweyo siyile ebantwini, ubese uNkulunkulu evusa amadodana. Amen. Awafani ke lamadodana. Ala. Njengoba nani kini ningafani, nasendlini kaNkulunkulu sinjalo, asifani. Hallelujah. Hallelujah. Lethi iBhayibheli uNkulunkulu ukhuluma nomprofeti ukuthi hamba uye endlini kaJese uyongcobela inkosi. uJese wayeyindoda eyinamadodana amaningi. Amanye ayeyigora, amanye ayethembekile emehlweni. Kodwa kwakunomfanyana omncane owayelusa izimvu zikayise. The Bible says uNkulunkulu uma ngabe emthuma umprofeti uthi kuye hamba endlini kaJese. Akashongo ukuthi go to the wilderness, you will meet a young man heading his father's sheep. Akashongo uNkulunkulu ukuthi iya e-wilderness uzohlangana nomfana omncane elusa izimvu zikayise. Kodwa uthi hamba ekhaya, hamba uyise, iya endlini la inkosi yakhiwe khona. Hallelujah. Ngoba into eyenza ukuthi uNkulunkulu abone inkosi endlini kaJese, it's because uJese wayeuhlobo likaBaba that was set apart ukuthi nakhe inkosi emadodaneni akhe. Glory to Jesus. Hallelujah. Every father has a responsibility to build into kaNkulunkulu kwindodana. Alibongwe igama likaJesu. Alibongwe igama likaJesu. Usandideni umuntu onobaba ongamazi ukuthi uyinhloboni yomuntu. Alibongwe igama likaJesu. That is why it is the responsibility of the father to go to God and seek the information about amadodana uNkulunkulu akunikeze wona. Ngoba bazalwane njengoba nibaningi kangaka angeke nize nifane. If Tina, as your parents, singayimisisha lento yokuthi alifani,
kwenu kanti eyeni instruction ayifani ukufunctiona kwenu ebandleni akuzufana nokwabo ngoba madodana awafani. Lethe iBhayibheli kwazi abafowabo baDavide babeyigora ababebukeka bethembekile emehlweni kayise. Hallelujah. Kunomehluko phakathi komuntu onamandla obukeka ethembekile nobiziwe. Yeah. Ukuthembeka akwenzi ukuthi ube fit for ubizo. Ukuba namandla akwenzi ukuthi ube right for ubizo. Kodwa ungathi noma ungathembekile futhi ungenawo amandla kodwa munobizo. Ngaphambi kokuthi uNkulunkulu akusende obizweni uzodila nalento yongathembeki, adile nalento yokuthi uyazazi ukuthi unamandla. Ngoba phela umuntu mangabe ezazi ukuthi unamandla uyedelela. Hallelujah. Mhlawumbe kuba umprofethi wagcoba lo wayeyisigora kubafowabo baDavide, mhlawumbe wayethi wayaneda ngagcotshwa athathe imithwalo yakhe athi sengihembeke njani. Ayizweni ngiyakhuluma. Amen. But the Bible says after David was anointed and ordained as the king, wathatha ikhanda lakhe lalinamafutha. Ngoba lithi iBhayibheli, let me not go there ngoba ngizodla isikhathi. Wahamba nokugcotshwa kwakhe. He was already a king. Noma wayengakatronwa ukuthi abe nesihlalo sokuthi uyinkosi. Glory to Jesus. Kodwa he was already a king. His name was changed. Laselishintshiwe igama lakhe ngoba uNkulunkulu wayesekhombile. Glory to Jesus. That is why singers uye ukushumayela ngoba kunabantu emnyango abasadaka utshwala kanti bangabapostoli, kunosisi abasephoyinti abasadayisa ngomzimba kanti bangabaprofethi. We never stop preaching the gospel. We never stop evangelizing ngoba kunabantu abahamba nogobo benza imkhuba nobizo kaNkulunkulu. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Lithi iBhayibheli ashumayele kuyisikhathi noma kungesiso. Ngoba lapho nendlela ukuthi mayilalele mayizwe izwi kaNkulunkulu iphenduke. Hallelujah. uDavide wagcotshwa waphindela kolusa. Nalolo mhlawumbe mfundisi ukuba babegcobe mina ngangiyothi liphi ibandla eningigcobele lona ngiphume ngihambe ngiyoliphatha ngoba sengiyayibona lento ukuthi kunento eyinkosi la phakathi kwami. Sometimes uNkulunkulu kadedela izinto kanti akayidedelela ukuthi iphuma, uyidedelela ukuthi hlala. Uyidedelela ukuthi zazi ukuthi ungubani. Masuzazi ube sophila njengenkosi. Bengakakuniki isihlalo sobukhosi uphile njengenkosi. Ngiyacabanga ukuthi uDavide wayehamba phambi kwazo izimvu zikayise athi zwani ngiyanibiza ngephimbo lami mina mholi wenu ogcotshiweyo njengenkosi. Hayi bazalwane, waqala ukupractice lento yakhe ezimvini. Wena ufuna ukushumayeza abantu ungakayishumayezi ihlalo, ufuna ukushumayeza abantu ungakayishumayezi imbali zakini. Glory to Jesus. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Uzubona uyisigora sikaShibhoshi into engenzi into engcono kodwa usahlulwe nabomakhelwane bakho abaphuza utshwala. Usahlulwe ukushumayela ngenkambo nje. Phila kini ube yintombazana
Jesus. You know, sometimes ubaba, oh la la bosha. Sometimes ubaba angahluleka ukubona misancane lento ukuthi yazi lo mntwana unento. Abone laba bathembekile ukuthi khona abangayenza. Ngoba uDavid waqala wakhipha amadodana akhe, ngiyacabanga ukuthi wayewathemba. Kodwa umubizo luphezulu kwakho. uNkulunkulu ukulanda ngisho ungekho in the vicinity yabantu abagcotshwayo. Akulande honke, akulande walusile, akulethe phambi komprofeti. Glory to Jesus. So relax. Muzazi ukuthi unobizo relax. Musokusitshela ukuthi ubiziwe. Ithina sizokutshela. Ungasitshela ukuthi ubiziwe. We will confirm ukuthi ubiziwe. Yeshua. Glory to Jesus. Hallelujah. Ngiyayibona lento yakho ukuthi usuyakwazi ukushumayela. Do you know ukuthi uNkulunkulu usebenzisa noma isiphi isitsha si-available mase ufuna ukwenza umsebenzi? So ngeke sizigarante ngokuthi uyakwazi ukushumayela ukuthi ubiziwe. Ngoba sazi noma uyisitsha, uyilezitsha zokuhamba lezi ehlala ku-sideboard. Eyikhishwa uma kunesidingo. Ngoba mangabe umntwana kaNkulunkulu fanele ube nenhlobo yesitsha ehlala ekhishini. Ungasebenzi on occasion. Kodwa kuyisikhathi noma ngesiso, noma ungakhishwa phakathi nobusuku uphume. Glory to Jesus. Noma ngabe bethuba ukade uhanjwa amakokorosho ekhabetheni, kodwa musuphumile ekhabetheni udlule emanzini. Hayi ningiyizwa bazalwane. Uthi umhlanze emoyeni wakho. Mangibethele uqobo lami. Ngoba Nkosi angifuni ukuvuka uqobo lami mase ngishumayela. Angifuni Nkosi abantu babone mina mase ngishumayela. Baba ngifuna ukuphakama kunencoko ebeke phambi kwami. Glory to Jesus. Whenever umuntu eyikhonka, yabo kuba uDavid wathi ngoba sengigcotshiwe assign me a throne. Lokho kwazochaza into ezo2. Kwazochaza ukuthi he has neglected his mandate, which was ukulusa. 2, kwazochaza ukuthi izimvu zikayise zi-in danger. Kunalento encane uNkulunkulu akuthume yona manje, engakakuthumi kulento enkulu akubizele yona. The moment waqala ukuthi kusho ukuthi lento othunywe yona manje is neglected. Kushuthi akekho yenzayo, kushuthi akekho lusile. So relax. Hlala ebukhoneni bukaThixo. Hlala ngathi awubona ukuthi kwenzekani. Because honor comes from honoring indoda kaNkulunkulu ephambi kwakho. Lithi iBhayibheli othi uyamthanda uNkulunkulu engakaze ambone, ezonda umakhelwane wakhe ambonileyo namanga. You cannot honor God uhluleka ukuhonorisha ubaba wakho ebandleni. Hallelujah. Ungayivumeli lento yokuhambela kude nobaba. Yezwa yini? Uyezwa yini? Ungayivumeli lento yokuhambela kude nomzali wakho. Sondela eduze. Izwe inhliziyo yakhe. Glory to Jesus. Lithi iBhayibheli uAbraham ngaphambi kokuthi abe noIsaka waba noIshmayeli. Harababosha takamasa. Na ukube uAbraham akamlalela uNkulunkulu, ngesikhathi uThixo sethi kuye thatha indodana yakho uIsaac ezele yodwa uphume nayo uyoyinikela entabeni, uIshmayeli wayothi
ka-Ishmayeli u-Isaac wayengekafiki. Uma sekufika isikhathi sokuthi uNkulunkulu atheste u-Abraham, u-Ishmayeli wayezokhuluma ngoba phezu kwakhe sasingekho isithembiso. Because Isaac was the son of promise. Hallelujah. He was a sign of a miracle. Wayebufakazi bukaNkulunkulu phezu kwempilo ka-Abraham noSara ukuthi ngempela uNkulunkulu wethu uyaphila. Lithi iBhayibheli uSara wakhulelwa esena-90 years. Sibeletho sakhe sesikade salala. Sasikhohliwe ukuthi kambe kusangahlala umntwana avundle sibelethweni sami. So Isaac was the son of promise. He was a chosen seed. But Ishmael was the son of pressure. Sarah was under pressure. Wathi angibathola abantwana. Ngena kwincekazi yami. Kwase kuvela uIshmael. Are you a son of pressure or are you a son of promise? Uyinhloboni indodana? Wena. Into ethulisa uIsaac uma behamba la endleleni. Ubuza umbuzo omunye uthi baba, ngiyayibona inkuni nomlilo. Qadi iphimbo. Yamhlatshela. Uthi Abraham, lalela khuleka. uNkulunkulu uzolo uyabonelela. Sobona sesifika khona. Yazi ukuthi wathuliswa yini? Wathuliswa ukuthi wayephuma kwimbewu yesithembiso. Musukuba indodana enomsindo, destruction and disorder in the house of God. U-Abraham wayedinga indodana kodwa engamdingi u-Ishmayeli. Fundisi kunohlobo lwabazalwane esingalidingi endlini kaNkulunkulu. Ngivumeleni ngikhuluma. The time ethi misifikile ikhanda amagroup. Ikhanda amagroup la esontweni. Lethi misifikile. Uzwile batheni? Mina ngiphumelele shame. Engani mina ngeke ngikwazi ke. Hayi engathi sebeqinisa kakhulu phela thina sisabasha. Engathi sebeqinisa kakhulu. Hayi umngcwele kube umngcwele bazalwane. Sibe ngcwele nangolimo. Glory to Jesus. Ngoba kuyakusiza ngani ukuthi imizimba yethu ingabi nasono ibe ngcwele kodwa ulimi lwethu lube lungcwele. Hi, Christian. Why should you honor the man of God before you? Why should you honor indoda kaNkulunkulu ephambi kwakho? Ngiyavala ke manje. Ngiyaneqede. Hayi qedela mamjangasi. Isikhathi mfundisi. Lithi iBhayibheli indodana yolahleka yahamba yaya kuyise. Amen. Woza sihle. Nangu baba. Right? Nangu baba. Ukhulekile. Uyasebenza. Inhlizweni yakhe uthi I'm building a legacy yabantwana bami. Hallelujah. Nangu lo siphenqele ngwana la. Ukhatha usizi lakhe. Ngenxa yokungaphatheki kwakhe. Uthi yabo mangilinda lo muntu azafa uyofanele. Ngcono ngiye kubaba. Ngoba vele ngiyindodana ngiyofuna okungokwami. Khuluma ngendodana. Lithi iBhayibheli the prodigal son yaba nespeed to approach inhloko yekhaya, the king
of his home. Ngoba umuntu wesilisa uyinkosi. Angithi nasi bazalwane ngihlale ngisho kuthi mina mama kwazi ngisho uma ngashumayela ngize ngikhahlele ngize kodwa mangifika ekhaya ngiyakhothama. Ngoba inkosi yami. Hallelujah. Bayangihleka mangithi umuntu osifazana akathathwanga la ngoba akayonto yokushawa. Futhi akathathwanga la ngoba kufanele sigibele emakhanda kodwa sathathwa la. Ngoba lento ukuthi siphuma la isho ukuthi cover me. Cover me. Ngifihle. Lento lithi ngivumele ngithobe kahle. Ngoba nezinto eziqhamuka soqala ibone wena nhloko Nkosi yala ekhaya. Glory to Jesus. Ngoba nombono esihamba ngawo la ekhaya uNkulunkulu unike ba inhloko yendoda ubani. Senkingeni unkosikazi ogibelela. Yo. Akandawo yomfazi le. Kodwa naye. IsiBhayibheli umfazi uhlakaniphile. Uyayakha indlu yakhe ngezandla zakhe. Kodwa isibula. Awuqali ukuba nama-qualities okwakha ngoba usumfazi usushadiwe ufake iringi. Kodwa uqala ukuba nama-qualities okwakha usayintombi. uJehova sakufundisa ukulila. Usazoyigcina nje uthule. Bakumemeze bakubize ngawo wonke amagama. Bathi userious intombazane engenasitayela. Kodwa uthule. Ngoba kwakhiwe i-character yokufa. Hey! Glory to Jesus. It's a Bible. The prodigal son, approach the king. Ephethe isibusiso sayo. Ngoba ubaba wakho uphethe isibusiso sakho. Ungahambi. Uyakwana wonke amatende namabandla uyofuna isibusiso. Mina anginaso isibusiso sakho. Mungakhonzela ebandleni cha. Nezwa imazalwane? Anginaso isibusiso sakho. Mina isibusiso enginaso sinomyeni wami esabazalwane baseWord Harvest. Amen. Isibusiso asifani. Ayifani ibusisa ngithi. Yes, sikhona isibusiso singaserelease kuwe mufike etendeni. Kodwa sifani nesababa wakho. Because isababa wakho is everlasting. Kodwa leso osireceive ufikile it's conditional. Angikho ke lapha. Lithi iBhayibheli le ndoda nalahleko approach uyise. Yathi baba nginike ndoda kungokwami. Ayikhathali ukuthi usemzimeni mhlawumbe obungakanani ngaleso sikhathi. Ayibuzi mhlawumbe nokuthi lento ayifunayo isiready yini. Uthi nje kodwa awusheshise ungabela. Lento obuzongabela yona. Iyazifunela. Wenhlobo nendodana wena. Lithi iBhayibheli wathi uma ngabe uyisemnika 1 ngahlala phansi. Wathi ukuba angasamukela isabelo sakhe umoya wagibela phezulu kwakhe. Umoya wokuqala wagibela kuyena umoya wokuphuma ekhaya. Ayo. Ungasibeki isandla phezulu komntwana. Ngoba uzofuna ukugibela la. Mengagibelanga la uzophuma ngomnyango. Ayitshela ukuthi usuthi ugcwele kanti uzolimala. Moya wokuqala owangena indodana yolahleko umoya wokuphuma. Yaphuma yashiya ikhaya. Moya wesibili owangena indodana yolahleko umoya saphaza we-waste, spirit of waste. He had no control over his man. Lithi iBhayibheli waba nabangani abaningi.
And where there is money, there's destruction as well. La kunemali character ingekho khona kune destruction. Glory to Jesus. Washiya ikhaya, washiya a secure place. Ungenaso isibusiso sikababa wakho, ufana nomuntu ohamba emgaqweni engaqokile. Sengishilo nje. Hallelujah. Ufana nani? Ufana nomuntu ehamba emgaqweni engaqokile. Uzodla iglue kanti kini bakubekela iplate. Uzobheka emgqonyeni kanti kini bakhala inyembezi. Uzolala estradini umbatho plastic kanti kini bakhala ngawe ngoba ungena umoya wokuphuma. Glory to Jesus. Oh, ngoba ngifuna ukuvela nje. Hallelujah. Hallelujah. Amen. God has set apart a man for you. Niyangizwa yini bazalwane? uNkulunkulu has set apart a man for you. Umbheke ubaba wakho. Ungabi nobaba ongamazi ukuthi uhlobo luni lokababa. Umntanami ma wangibaleka ngibaleka ukuthi mina ngamthole ngakanani. Wangitshela ukuthi ngashada nini, yena ngamzala nini. Wasethi oh, kanti wangizala usushadile. Ifuna le ngane nje bengibuza le mibuzo engaka, ifuna ukungazi ukuthi ngikubani. Ngoba umuntu akakwazi ukuyifihla ukuthi ubani emsebenzini wakhe. Ngoba ngeke uphuze iFanta ubhodle iCoca-Cola. Lento egcwele enhlizweni yakho uzonyathela yona. Uzothi noma uyiqoqa phambi kwethu kodwa unyawo amabatha azovela. Yabo umuntu onamabatha ngisha ngenzani? Ngisha ngayiqoqa kanjani? Ayayivelela amabatha akhe. Oh, glory to Jesus. Amen. Musukhamba ungamazi ubaba wakho ukuthi ungubani. Musukhamba ungayazi inhliziyo kayihlo ukuthi njani. Glory to Jesus. Funa sihluphe ukuthi intoni le uNkulunkulu ayibeke enhlizweni yakhe. Ngize ngibe la kuleli bandla. Yini le uNkulunkulu ayibeke enhlizweni yakhe. Mina ngifithaphi kule vision. Washusha amadesi kade wafika ebandleni. Ushubusha ihlalo ugoduke, ushubusha ihlalo ugoduke.